Africa my continent, Africa my home. Se-Afrika okuyi-South Africa, kwaZulu la sikhona King Cetshwayo i-district eMfanefile kusemthonjaneni la kuseMelmot eMduzane. Kusemduzane la kwaZulu kwaXolani. Ila sikhona ke la udaba esihamba ngalo sekuphele unyaka kade senze udaba lwengane okusolakala ukuthi yashushumbiswa isuka empangeni yaye yawutholakala le eXhopo. Leyo ngane le ingane yomfana, izinkulumo ezavela zithi lezi ngane zingamawele kwakumfana nentombazana. Okusho ukuthi ke uma wengane walibeka kodaba la ukuthi ke ukhona omunye usisi owayihlala naye owamcela ukuthi ke yena akaphuthume edolobheni ayothenga lokho ayemthume khona, kanti ngoba wayesejwayele vele ingane sezimjwayele emcela futhi ukuthi amphathele amgadele, kanti ngalolu suku akabuzange elangeni. Uzovele lo sisi lo amthume ethi awungiyele edolobheni uyongithengela ukuthi nokuthi, wathi esayidolobheni wabuya lo akasekho nengane eyodwa. Kuze kube namhlanje uhleli nengane eyodwa eyentombazane eyomfana yaziwa. Ukukhumbula ukuthi abuthi ke ikhona ekhonjwe ngapha ehlonzwe ngapha eXhopo. Masifika khona sasesenza ulibofuzo phakathi kamama, senza ulibofuzo nodadewabo loyiwele naye, hayi lwaphika. Hayi kanti sohamba kuhambe kube khona ucingo ongenayo luvela lapha kuMageba. Athi uMageba, mina ngubaba waleya ngane yentombazane naleyo mfana eyami, ukuthi angilithola ngithuba lokuthi nami ngibeke uhlangothi lwami ukuthi sifika kanjani ekuthini ingane yami izilahleke. Ngake ngalwenza nokwalona ulibofuzo, cha akazalwenza. Yikho ke namhlanje sila sizothi Mageba sithathe usibeke. Uyaqinisekisa? Angingabuza ngathi kusenkantolo sengithi ngiyaqinisekisa. Lolu daba lwavela enkundleni zokuxhumana awusithathe usibeke. Uma wengane yakho lo. Yebo, uma wengane. Uma wengane. Yeah. Zingaki ingane zakho? Zo-2 ngamawele. Zo-2. Ningayithola kuwe. Mhlambe ke utshena abantu base South Africa ukuthi ubani lo qala. Mina nguXolani wakwaZulu. Yes. EMfanefile eMduzane. Yes. Mawuthi kwaZulu kobani thina imizi namagama. KwaZulu eNtwambleni. eNtwambleni, like akuseNtwambleni. Yeah. Usakhumbula ukuthi kwakuthiwa kuseNtwambleni ngani? Hayi, Sukhohliwe. hayi sengikhohliwe. Cha kunalutho. Nelapha ukuthi unyaka ngisawazi kahle ukuthi isigameko senzeka nini. Yes. Kodwa ukulahleka kwengane kwakuyizo lezi ikhathi ngabo ngifika ngiqhamuka emsebenzini. Yes. Ethi mangiqhamuka emsebenzini sekhathone emevamhlophe emqashweni. Yes. Hayi cha ngifike ngithenga idrink. Yes. Ngithenga idrink uqhamuka omunye umama oswashona okuthiwa uMakosi. Yes. Ethi uyabizwa ngale endlini yakho. Yes. Amangithi ngiyafika bese nje uthi hayi ingane ilahlekile. Mayilahleka ingane. Kanjani? Ebephuma wayo. Ngibuza lelo gama. Yes. Hayi uma waye kuthiwe bewasha. Cha ukuwasha ke ngihambe ngibuye ngizwe ngoba ngangifihlela. Mangifihlelwa uselukhosaneni uma wayo wahamba othenga amabhanqonqo amathathu elukhosaneni edrobheni. Kanti nangenhlahla leyo umuntu uholile bese ngiqasha imoto ngisukumele phezulu. Sambe siyobheka soyicinga ingane. Hayi kukhonje ukuthi cha kunengane athi igibelela etekisini ibikhala. Ibikhala kakhulu. Hayi gcine singawutholile umkhondo size sihambe sofika le kobhubhubhu la sacishe sadutshulwa khona nomunye umfo okuthiwa uKhayo wakwaMculo.
siba u2 lapha okwasala kancane ukuthi siyithole khona ngoba sathi sifika kanti intombazane iyangazi mina ngiyazi yangibona yathatha ilukhuzana impahla zelukhuza inabukeni lalilodwa yabaleka ngaso leso sikhathi athi masifika ke eBhubhubhu kuyasinda ukungena emzini womuntu ningazi afika sahamba salayelwa ikhansela kwathi sahamba nalo ikhansela yafela asho ikhansela ukuthi cha abaleka bayasho ukuthi ilukhuzana intombazane ifikile nengane encane bihamba ikhale engikwaziyo nje ukuthi yayinenyanga ezintathu lo ngane wahamba kanjalo ke wahamba njalo silokhu sahamba sicinga ke lokho sihamba sicinga ke ingane kuze kube manje ke emaphoyiseni ngareport emaphoyiseni emaphoyiseni athi wona wangeni eBhubhubhu ala empangeni la ngivule khona icala athi basebethi asambe siye eMbonambi emaphoyiseni eMbonambi ngagcina ngingayanga ke eMbonambi ngabuya ngeza la kuwona amaphoyisa sengizobatshena ukuthi nayi idea lo muntu uyikhohliwe ushiye phe kombhede iID ibhala uthini ibhala ukuthi Xhobo wangakhona lo muntu eXhobo negama la namanje lokhu yahlala emaphoyiseni leID nazi izithombe lezi isayo okufanekiswa ngazise emaphoyiseni kodwa udaba lasempangeni alukho unyathelo bake bathatha akho ngisho oyedwa umsesho okuyaqhamuke nje kimi ezosho ukuthi hayi lapha kunenkinga kanje akekho nakho vele lengane lena umuntu wase South Africa bekufanele ukuthi ilahleke bekufanele uma wayo ubudedengu lo nese ngimfihla uma wengane kuthena kondoda bethandana naye ethi mayithandana nendoda wayishiya ngibuye emsebenzini ngifice ziyakhala ingane usendodeni lapha endodeni ingane ezodwa endlini mase ngithi mina hawu ngihambe ngimbize lapha endodeni ayisilweke nalendoda sile nalendoda wabuthelezi lo mfolo khona edlangubo sileke sethi mina kathi kuzohambe ebese xoshwe ekhaya kubo bese yohlala ke nami kugula ingane sigula ingane awuyona na unomthelela uma wengane ukuthi ingane izilahleke bese besuka ke lapha ethi mase kutholakala lolu daba ke lokuthi ingane khona la itholakala khona bese kuthiwa mina ngingatshena kuthiwa ngingatshena ngoba ngiyahlaya behamba nawo ubhuti wako lo uMacingwane umchunu lo okuyena owakunika inamba yakho ngoba manje egcineni sebefuna ukuthi usizo lami mina nje cha sebeze bahamba noma ka3 noma ka4 kodwa ngikhona ke lapha kulo muzi wasedlangubo ngingatshenwa lutho bengambikela ukuthi hayi sayendana ethini awu ngizwe sebebuyile wathi ngelinye ilanga wafika wangibiza ngaphesheya wathi ucela ukukhuluma nami wathi ingane seyitholile kanjani avele ngangayithatha ke mina ngathi ade lokhu nanje ingane ngoba senihambe kangaka
shothi manje ke angisahlangeni ngoba phela ilukozana amagazi lana angithi bebawathatha bodwa. Nakho-ke lapho-ke engangifike ngidideke khona. Baze bakhiphe elinye igama lokuthi ngabakhuza sengiye kubaseshi mina. Sengiye kubaseshi elukozaneni empangeni. Bagcina bethi hayi sohamba naye isambe siye Exobo. Kuze kube manje. Lokho ngigadile ukuthi hayi. Mhlawumbe okungenzeka ukuthi sohamba. Phelile unyaka wesibili lo. Kuze kube manje. Into engikhala kakhulu, abingane ade ngayithola. Abade kube kuthiwa abaseshi banakelela. Ngangizoyithola nje ngalesi sikhathi eBhubhuku. Manje bona bavele belukhuze bavele benze into ngenye indlela. Awo nje mangase nje kuyo lapha ePolice Station. Mina umseshi ngisamazi namanje. Uswashona kodwa lo wasekuqaleni. Okuyena manje ke umthetho. Umthetho umseshi. Okuyena ngifike ngashiya zonke ukuthi ngicebe bengibhekela le ID le yale ntombazane le. Yes. Okuyiyona engikhalisayo. Okay. Ahlehle kancane. Lezi ngane zakho ngokwazi kwakho. Yebo. Nithandana isikhathi esinganani before athole ingane? Sithandane unyaka. Unyaka, all right. Yebo. Ngisho ukuthi unyaka wesibili wase yakhulelwa. Wayeseyakhulelwa ngoba eka 2006. Okay. Lezi ingane ezokuqala vele kuwena naye. Ezokuqala. Unina nobabili. Okay. Yebo. Nakho ke la ngifuna ukuya khona. Angithi uthi ingane ilahleke mhlambe zino 3 months kanje. Sayino 3 months. Mana ke uveza ukuthi nihlala kuphi lapha nihlala kuphi la nihlala khona? Nisemqashweni, senkompolo, nikuphi la nihleli khona? Sihlala emqashweni kusemqashweni eKhartoon. Okay, nihlala ndawonye manje. Uhlala nawe endlini yakho? Yebo, waxoshwa kubo ngoba sayigula izingane. Kufuneka ukuthi elande inhlawulo. Yebo. Okay. Wena ungahlawulile. Yebo, ngangakahlawuli. Wagcina ungahlawulanga. Angagcina ngihlawulile. Uhlawula ingane isilahlekile noma ingakalahleki? Hayi yayingakalahleki. Washesha ukuyohlawula? Yebo, ngashesha. Uma kuzalwa nje ingane nahlanganisa nahambisa inkomo umbhubuzo lapha. Yebo. All right. Ngifuna ukuthi ke ngesikhathi nihleli la emqashweni ngizokhala ngokuthi kunomunye umuntu osengathi usomlingani wakho esenibanga naye ku 3 months. Sekukhona omunye nelapho asezwana naye. Yababe vele bezwana engakadate. Mana ungangishiyi. Wena ngesikhathi kusho ukuthi benizwana nonke. So Nawe ukhona lapha? Yebo. Uyazi wena ukuthi ukhona lapha esikimini noma ubungazi uzwa sekwenzeke yonke lento ukuthi hayi khona omunye umuntu ebenihambisana naye? Ngizwa ukuthi hayi ukhona omunye umuntu okhona lapha. Usebenza phi lensizwa? Uyayisebenza. Uyayisebenza? Wena ngesikhathi uye emsebenzini uthola ithuba lokuthi bebonane. Okay. Yeah. Manake asambeni ke. Wazi wena uzwe ingane eseyitetiwe, esetetile mawengane ukuthi hayibo khona ukutshotha amaqanda emsamo lapha. Ya kunjalo nje ngoba uchaza. Esetetile lona. Okusho ukuthi mhlambe enye into engenzeka ke. Sanibingelela basalane nifika. All right. Okusho ukuthi enye into engenzeka ke. Nakho ukuthi izingane zakho ukuthi uthe ezakho ngoba nani indawonye.
awukwazi ukuthi ezakho kodwa uthi ezakho kukuphi ezakho noma hayi ingane zami hayi nane ngiswebe uyayibona ezakho okay ngizele ukuthi phela lento le ngoba phela wena wazi ukuthi bathandana nini ngeke ngazi okay okay kulungile cha alidluleni ke lapho ngoba bengifuna mawuse sekulahleke ingane uthe okay enye into ubudede ngasidluleni ebudedengini bakhe nangu ade thunywe esitolo kwalahleka ingane wena umkhondo uthe ulandela uzofika kwabani le ndawo uthe kwaBhubhu eBhubhu kukuphi eBhubhu mawuse empangeni kuweka samthetho kwesakamthetho yebo okay uyawuthola umkhondo wena kuthiwa lo ntombazane waseBhubhu nomhlala eBhubhu nomthanda eBhubhu lo wathatha ingane uthi nje udweba isithombe lapho uthi hayi lapha sathi masizwa ngekhansela lathi uyihlobo khona lapha futhi akalalanga walala wasevuka sehamba ikhansela liyakufakazisa ukuthi ufike nayo ingane ubani ofakazisa ukuthi ufike nayo ingane yile khansela lo muzi lapha eBhubhu usengawukhomba usengawubona usasikhombula isibongo esibongo ngenqamba manga wona ngawukhomba ungawukhomba yebo sengawukhomba lo muzi ukhansela usengakwazi ukumbona noma useyilona ikhansela noma akaseyilona ikhansela kodwa usengakwazi ukuthi uyofika emzini wakhe ukhansela eyena ngamkhomba ukhansela ngamkhomba mawukuthi akakashoni ngoba phela umdala iminyaka yayo 2006 iminyaka eminingi kakhulu umdala ukuthi ngifuna ukubona ukuthi masinikeza umseshi ngoba angazi ukuthi kwenzekeni masinikeza umseshi ukuthi umuntu wayekhona kwakusibanibani ngalesikhathi usamkhumbula ukhansela wayibani isibongo sakhe awusamkhumbula umthethwa ayangisakhumbula mana ube ukhansela wakho beCartonville ukhansela wakho wamkhona kuleya ndawo ukhansela wakho lapha eBhubhu okuyena owasiza wathi kuyalinyazwana kule ndawo le ucela ukuthi sigibele naye ibhasi asimisele ibhasi sasoshiya ngaseBay ukhansela wakho eBhubhu nina uhlangana lapho nokhansela ukhansela uyamazi niseCartonville kuseCartonville eCarton okuseCarlton ngicabanga yena eGoli manje eCartonville kuseCarlton lapha yeah alright wena wazi kanjani mawuseCarlton ukuthi uyakwaKhansela umkhansela benivele nihlala naye la uxhumana kanjani wena nokhansela ukuze aninike lolu lwazi ayishuthi lapha ngahamba ngayo umuntu obonayo eBay obonayo wathi asigibele uLinaso wathi ucela ngigibele imoto eziya kwesakomthetho isigodi eBhubhu eBhubhu nizofica omama bexoxa ngayo indaba engane hayi cha sigibele nangempela hayi sibuza udriver ethi udriver awu bafowethu niyapha sibawu2 ethi hayi siye eBhubhu kodwa asazi bese ngichaza ethi mina mfowethu sihamba ngesimo esikanje kanje yes wayesethi udriver hayi yasi lo muntu ebegitshezwe yimi ingane ingane ikhala kodwa umuzi angene kuwe yiwo lo useduse nje nomgwaqo ngempela ngokuthi phela nekuze ukwazi ukuthi ungene emzini womuntu kanti yona okungenzeka ukuthi intombazane iyangazi mina ngiyazi asuka lapho yathatha ilukhuzana sadibana nomunye umama owathi ungakwamthetho sase sisho ukuthi sihamba ngendlela kanje wathi bathi abacela ukuthi ningangeni la igcekeni nizobulawa hambani niye kubabukhansela
babukhansela unilayela lonke udaba uzohamba nanaye khona ngalapha. Lapho isikhathi kuyathola ke ithuba lokuthi baleke intombazane. Okay. Kwathe siyafika nokhansela sangabe sayithola. Uthe isibongo sami uzawazi. Ayangisawazi. Kodwa isitophu sasikhumbula? Angiyasikhumbula Kuthiwa ngiyabona. kokuphi? Ayisitophu angisazi kodwa ngiyawubona nje useduze komgwaqo. Seduze komgwaqo. Njengalapha ade wehla khona nje. Yes. Okusho ukuthi ngoba nabaseshi ngabalayela nje ukuthi nizosifica simeduze komgwaqo. Bathi abangeni. Bathi abangena kuseyindawo yabo? Bathi abangeni ngangale. Abaseshi basempangeni ke lapho? Yebo. Bathi kungena abaseshi bakuphi? Baselukuzaneni. KwaMbonambi? Embonambi. Manje icala ngithi livulwe empangeni? Livulwe khona lapho. Ukuthi mhlawumbe ke abaseshi ukuthi lento abayithatha ngokudlala. Mina ngabona ukuthi bayithatha ngokudlala. Kwakufanele ukuthi bona bexhumane nabantu bale kwaMbonambi. Yes. Ngoba sahlala thina kwaze kwashaya u-10 lapho. Sehlele emzini wekhansela. U-10 ebusuku? Ebusuku sasathola imoto, ibhasi esuka lapha eBhubhubhu losibeke eBay. Ngafika eBay ngafike ngaqasha iMetatex. Hawu? Metatex sesisaphi isisa la eMevamhlobo la ihlala khona. La nihlala khona yes. Kusho ukuthi nje ukulahleka kwalengane i-ID uthi namanje vele sesemaphoyiseni wayishiya khona. I-ID yalosisi. Oh yes. Ikhona lapho. Usakhumbula ukuthi kwakuthiwa okwabani isibongo sisi? Angimazi isibongo sakhe. Negama usakhumbula? Angisakhumbula. Kodwa bona abaseshi ngoba ngicina ukuhambisa izithombe lezi zokufaniswa kwengane. Yes. Ngangafike ngabatshena ukuthi i-ID ekanje. Base bethi hayi funa abikhona basazoyibheka. Okay. Ugcine nini ukuhambisa izithombe? Ohambise nini? 2009. 2004 noma 3. Hayi phela ngithi izolo ngo2006 uyaphi manje? Phela izolo ngo2006. Wahambisa ngiyakazi. 24 noma 23. Hayi. 2000 ngaba u2000 and bani? 2023. Ukuhambisa izithombe yangisho ukuthi uyihambise nje manje ngo2023. Ngisanda kuyihambisa. Okay. Ukutholakala la. No. Ngiyayizwa. Kumthetho umseshi. Umthetho umseshi. Okay. Nami ngizoke ngibheke ukuthi konje lo mseshi esasinaye ubani. Ngisazobheka. Lo daba kusho ukuthi nje ingane yasuka lapha eMevamhlophe shwi eBhubhubhu. Bayifika eBhubhubhu yadlula ke. Wena uthe ipasi ulitholaphi i-ID? Ithola phekombhede lapho ibihlala khona nendoda emqashweni. Ubuyile wena ozokwenza uphenyo ngapha. La nihlala khona ngathi nihlala nonke lapha. Yebo. Ungena kanjani endlini yomuntu ungalona iphoyisa? Ngathi into hayi lathola indoda yakhe lo uMajosi. uMajosi ungakuwena uyakusupport. uMajosi babehlala naye endlini. Sengisho ukuthi kulolu daba uMajosi akavuna imuntu uyasho ukuthi ke nanti ipasi lakhe. Lika sisi uyakunikeza. Wanginika. uMajosi usaphila? Uyaphila. Usengaxhumana naye? Ukhona la phela umuntu ohlala khona ngomsebenzi erank la. Hawu. Kusho ukuthi abantu lana sesike saya naye kuba baseshi. Abantu abadedeng nje ngikhala ngaba abaseshi. Ngoba phela uMajosi uyena ozosho ukuthi le ntombazane eyakwabani. Ngoba bekuyinkodosi yakhe noma bekuyintombi yakhe. Yabo bekumahlathi umuntu ongasho ukuthi igama lakhe ubani. Ngoba mina ibifika ngomnyama lapha isilethe ingane. Okade igadele usisi. Bekade ithi ithanda lo mfana. Okay, ingane Majosi, okay, abaseshi Majosi
yeah ikhansela sebhubhu esibhubhu esibhubhu yeah kwesakwamthetho. yeah Mana-ke ma ulandela lapha esibhubhu kulowo muzanani kuwona kuney'nsizwa khona. asesingene ngaphakathi Ubani lo nitshela ukuthi kuyabulawana uthi ilo muzi okubulawana kuwona noma indawo egangile la kunegebengu khona noma usho ukuthi kulo muzi bayabulalana abantu bakhona. hayi indawo Oh, indawo ngokuthi ubugebengu buningi ngayo bathi ngoba saziwa la Oh indawo yes. satshe nomunye imama Ongiyezwa. Yes. Okay. Ahlehle kancane kodwa lokho angicandi kuzosisiza kodwa ngizokubuza nje. Wena ulwanini naleya nsizwa le umnakwenu uMbumbulu? ngalolu suku eshiya ingane zodwa endlini Oh, uma wengane zakho washiya ingane waya kulo ndoda mphini lo. ngifica iyakhala Eh. Ubafica phi la ubafica khona? afica la ngabe usuka la uya kulo mgwaqo Bame emgwaqweni basendlini. hayi basemgwaqeni Wafika wena wawubuza umkhuhlane noma wafika abuza ukuthi ingane ezeyikhala lapha hayi wayesethi yena ayisethi indoda suka wena la ngisase sixabana-ke naye. uphetheni uniphethe ugotsho uphetheni yini wayiphetheni? Angaphethe lutho naye yena uphetheni ngale? ayengaphethe lutho yena. Ma umbuka umkale kahle ukuthi uyabona lo ayashana nje ngeqhubu nanikani phela nize nilanyulo ubani? aqhamuka omunye umfana wakwaZulu walamla kahle noma walamla ngengodle naye? hayi walamla kahle nje wabuza ukuthi kwenze njani. Zaziya kubani kakhulu makushintshwana ngezandla iziphi ezaziya masishana? Hayi akanganakwa-ke la. Oh wawulokhu uyiphosile? Hayi uyiphosa uyiphosa kodwa wamchitha yena? hayi khona kuba kuthiwa khona isikhali ngamuntu usejele. Oh futhi awusuhlulekile lezo ufuna isikhali? Okay, lento yakhe yangihlupha mana-ke njengoba nilwa nje uphi lo uRevli lo niqhathayo? Sihambile phela wagijima wayengane. Oh nishiyele lapho ukuthi anibanga into yena anidile nje yena uyodila ney'ngane zimbili futhi iy'ngane awudila nazo angithi amawele naye unamawele ngapha awu-2 amadala-ke manje asayiqhuba inkonzo. Yey nina nesikhathi sokudlala hey lokhuzo wasinda mana-ke ingane zakho ingakhi nje engekho kulo yamama nje ezinye ingane? Khona umfana omdala. Khona umfana omdala? Yeah. All right. Mhlawumbe njengamanje into esifuna ukuthi siyenze ukuthi wena uthole ithuba lokuthi uyothatha amagazi nalo nengane yakho leyo mfana sicabanga ukuthi yakho. Yeah. Ilona sizo lolu lufuna njengamanje. Ukuthi ukwazi ukusuka la eThekwini ulale kusuka ingane ngale Xopho ingane phela kuma social worker ngale. Nami sengeke ngayibona. Ize nihlangane lapha then bese ke niyothatha amagazi bese futhi uyabuya ke. Yeah. Manje ukulala ku Uba mina. Kanti awulelephi ngesikhathi niyolokhuza lapha kade niqeda ukushana nolokhuza wala lapha? Endlini. Leli cala lavulwa noma livulwanga lokuthi wena wakwanikeza omunye umuntu? Hayi akuvulwa. Alivulwanga. Le nsizwe isekhona nisenake nabonana naxolelana? Hayi usekho. Usekhona kodwa nisenayo inkinga phela sekwadlula hawu nawusabamba ngathi uswahlukana noma wengane usabambile inhliziyo ungamne inhliziyo eyiwuka hawu inhliziyo iNike ungamne. Hayi khona kwakhomba ukuthi hayi impawu zengane lo udedengu kakhulu. Umama udedengu? Yeah udedengu. Uthe wayithunywa uBhamfoqo wayithunywa ni? Amabhanqo. Oh Marasheni. Oh ibizwa ngebhanqonqo? Madoda uyihamba ubona angilazi leli gama. Wow ugibela ngemali engaka.
uyothenga amabhanqonqo 40 rand kwakuso 20 rand uma ugibela uyothenga into edrobheni. Hayi indlela emlutha engayo. eshu. Okay. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke indlela ecishe iqonde manje nanokuthi ke abaseshi uma kube bestikela mhlambe khona into esingavuka nayo ngoba uzostika sosuka la sekumajozi sifuna umajozi ukuthi siyamthola yini empangeni kusuke kumajozi siye lapha esibhubhu siyothola ukuthi ubudlelwano ubuhlobo balomuzi lo nalontombazane babuthini kodwa umajozi osinikeza into ephelele ngiyacabanga ukuthi information egcwele. yes uthe konje babekufihlelelana wena ukuthi ingane zilahle kanjani Uthi isanda kulahleka. ukuthi yes ngasikhathi nje isanda kulahleka ba uthe bakufihlela ukuthi zilahle kanjani indaba yenza ukuthi bakufihlela Oh ngafihlelwa ilaba engangihlala nabo eLukhusaneni. Bazongitshena late bezongibisa ngangehle emotweni yasemsebenzini. yes Ngathi mangehle emotweni hayi ngifike ngithenga idrink ngithi ngithengela ukuthi sifike siphuze endlini. Hayi mase ngizwa mayithi ngiyabona awu abantu baba ngaka lapha eminyango wami. Hayi cha ngabi ngiqhubeke ngithenga idrink. Ayithenga le drink. Hayi cha bese ngitshena omunye umama oyisangoma ethi yazi sekulahleka ingane lapha. Awu. Ngithi phone akangitsheni ingane ethi uyesaba uzombulala. Awu angithule. Hayi cha bese kube khona umshana okuthiwa uDabhasi. Bese ngiyamfonela. Ethi nakana petrol. Ethi kodwa akezizami. yes Sambe semaphoyiseni sobika lolu daba. yes Sambe sefacebhala istatement esenza yonke into. yes Siyenza. Hayi wathi masuka ke lapho ke. Ola silala ngalolu suku bese sihamba siya kulabantu abahlolayo. oh yes Hayi masifika kulo hlolayo hayi athe yena akaboni lutho. Akaboni ngani. Awu. Kanjani? Ayisibuye. Sibuye sola. Hayi nangakusasa siphindeke lokhu kusehla senyuka sehla senyuka. Ehla senyuka ke nawo la. Vele imali ngiholile. Petrol sufakwa yini? oh yes Na bese gcine volunteer lo umshana ngemoto yakhe. oh yes Wangisho manisiwe ngiyakona kuba abaseshi la angimshiyi ngoba udaba vese aqala naye. naqala naye okay lengane intombazane ugcine nini ukuyibona Gcine ngo-2020 kuwo lo nyaka 26 oh ibikuvakashelela hayi cha bengingale khona empange ehlangulu nihlangana kuphi edolobheni khona le eKhakoneni yebo oh uyoyibona ngale ukuzwa la ekhaya igcineni lokho wagcina bezofaka iziphandla ezofaka isiphandla oh okay unina phela akafuni naye oh akafuni uzela yebo akafuni angani wahlawula nje ya uhlawula ngazi ukuthi akafuni ngoba iLukhuzana sembathe ngiyambiza hayi uthi yona ngane yakhe uMagcini awasethanda kwenye indawo ihambi yohlala kwenye indoda ngani oh lo ubaba omusha latest father manake wena phela mhlawumbe uzobuya ekhaya ngokuthi wena ngithi ingane awuyondle futhi akazuyondle uzofela ekhaya kanjani ingane hayi bengiyondla ucinini ukuyondla ayikho noma usuphelile unyaka phela angisebenzi oh yes inkinga angisebenzi kodwa ma ukhona makhona lapha engikutholayo
uyavela hayi ngiyasho ngithi nakho uzolekelela uhulumeni kule grant yakhe ngoba yeah uhulumeni waletha lokuthi thina singenamandla sikwazi ukuthi ke nathi sivele kungaveli kuthiwa asiveli nje ngoba mayisevelile uhulumeni suke evelela uma wengane evelela noba wengane ukuze sibambe sonke hayi ukuthi le mali le yomuntu oyedwa ukuthi ekamama kuphela no mfowethu siyabonga kakhulu ake sisukumeke nathi siyobheka siyozama sibuka ukuthi ke kukhona yini esingakuhlanganisa ngoba okubalekile njengamanje ukuthi wena uthola ithuba ukuthi siye ukuthi uzoya kanjani eThekwini sokutshela ukuthi uzolalaphi sokutshela ukuthi imali ye DNA cha izokhokhwa abantu base South Africa bazokwenzela nje yabo senze ukuthi sibonge ukuthi ke udaba singayithola ni inhlansi yethemba. Siyabonga kakhulu udaba besilwenza ke icase yasempangeni le case besiyenza la yalahleka khona ingane namanje ingane ayikatholakala sekuneminyaka eminingi kakhulu ingane ezingamawele njengoba sike sachaza elilodwa lasale lintombazane elomfana alikatholakali kodwa ikhona la ifaniswa khona okusho ukuthi ke soze sithi sitholakele mhla yathi DNA noma ulibofuzo luyahambisana nokukababa nolwengane sobe ke sesithi ke ingane sitholakele. I thank you.